Buka nje awuyinaki bana. Buka nje sesihlabe kanjani, buka futhi ugqoke kanjani. Phela mama uyazi phela esilokuzayo yabo. Usuku belulude ngithathu. Buka-ke phela, yazi ngicela sentshani. Kanjani phela wenza iplan ntambama ukuthi sikwazi siphinde sithathe. Okay. Sihlale nje mhlawumbe noma awambalwa siphinde sithathe. Fine. Cool. Yazi njani? Ungifake emuva khona nje. Okay, ngizokufaka sengqondo. Wena mina ngeke ngikhone ukulahlekelwa nguwe cha angiboni umona ifa lezinja dali ngeke basinqobe. Kodwa-ke ke manyana. Kade phela ngikulindile esikoleni mawuphi phela? Bengisabhizi kancane. Ah, busy. Ya. Ngani? Uyazi ukuthi isikhathi sokusigoduka. Hayi, futhi kuyazi uzobhizi ngesikhathi owazi ngaso siphuma ngaso esikoleni. Futhi bayikutshele yona. Hayi noma. Angiyathemba ukuthi kuphathelene nesitati nama-marks futhi ah, ngoba ngiyajabula. Maybe. Okay, hayi ngingenza nayo indaba. Kade ngeklinikhi and I just found out ukuthi ngi-pregnant. Pregnant? Yeah, Phumlani. Ngeke mama, ngeke. Ah, Uyazi ukuthi ngikhuluma umzimba onjani? Angithi yazi ukuthi angisebenzi ngiyafunda la ngifunda. Kanjani mama, sizogcina kanjani mama? Ngaphi sakuphuma ekhaya ku-right miss. Yazi kanyami, ngoba uyisheshe sithengisa Siyikhiphe. Hayibo Phumlani. Ayikho into engingayenza, ngenze njani mfethu ngoba angisebenzi nawe usebenzi uyafunda futhi wesiphathi mina emndenini ekhuwa. Noma ngiphuma ekhaya right Phumlani. Hayibo Phumlani. Khathi ungibiza kwesitayile khathi senza into akaze ukhulume ngale nto okhuluma ngayo manje ngobazi ukuthi kuzowenzakalani. Hayi ngeke phela, angithi njani wena nayo imali yakho? Anginayo Phumlani kodwa singazama. Ngeke ngikwazi. Phumlani ngeke sikwazi ukuyikhipha ingane Phumlani. Ngeke ngikwazi ukuyenza ukuye isikole futhi uma akhiphe nje umndeni ngiphuma isikole. Okay, fanele mina ngiyeke isikole Phumlani. Hayi ngeke Fanele phela. kusafanele Phumlani sesisobabili senza lento Phumlani. Awukwazi Lalela ukuyenza mana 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 yazi La. Phumlani ngiyacela ungayenzi. Ayikho enye iplan mfethu angisebenzi awusebenzi siyafunda futhi. Singazama Phumlani. Angeke mfethu yazi kungcono mfethu uzame wedwa mfethu cela ungeke. Phumlani ungathini Ngeke ngize mfethu ngeke ngize ngishiye kodwa uma wena uzoyiyeka yena yena. Phumlani ngeke sikwazi ukuyikhipha le ngane ngiyacela. Manje njani ekhaya? Ngenjani? Mina sengenze njani? Afethu kukuwena afethu uma ufuna ukukhuliswa kwakho ngicela ungiyeke. Phumlani. Chomami. Hi Chomi. Olwande, alright? Njani? Ngiyaphila nami. Yini zithini? Wathi yakhala nje. Ngikhulelwe. Ukhulelwe. Ayivaca mfana, mfana. Angikazi. Hawu, awubabele. Washaya Phumlani yeye le. Manje utheni Phumlani usumtsheleni? Hayi bo. Yini manje? Chomami. Indaba. Sesikhipha ingane. Hayi bo, akazokudayelwa ye ukuphumlana indaba manje. Ukushiyile. Hayi bo. Na mngane. Angeze akwazi ukuyenza leyo nto Phumlane na. Hayi mathi Hayi bo. Hayi bo uyenza kanjani nje leyo nto nje uPhumlane angazongicasula azonginyanyisa azodlala nje ngawe. Hayi bo. Hayi bo uzoba right wena. Hayi bo ungayenzi leyo nto nje ingane le sacrifice yenu hayi bo. Phumlane ngiyacabanga ukuthi ustresseke chome usukhala. Chome. Ma. Phila mntanami. Asikhulume. Ya, hayi ngikhuluma. Yini manje uza nami? Mangikhuluma. Hayibo. Ngihlola ke le. Ukhulelwe ukhulelwe soba. Kwenze njani? Khuluma. Isitadi sani? Manje yini ekukhulelisayo? Mina ngithuma ukuthi hamba ufunda, wena uhamba uyovula imilenze laphana. Uxolisa uma kwenze njani? Ngiyakuthuma mina ukuthi uyofunda wena. Angikuthumanga mina emadodeni. Wena uphuma la uthi uyofunda, uye emadodeni uyovula imilenze. Nayo umvuzo. Uzovuna okutshalile. Uzovuna okutshalile. Musa ukukhala lo mukhumana uqewuka phuma la. Ha, ngijwayela kabi wena. Ngikuthume ekufundeni wena uyonweba imilenze laphana. Ha, ungalinge futhi unginike ngisho nalowo ngane mina ngeke ngize ngiyiphathe. Ha. Hayi ingane bo. Ha. Wena nayo imali yakwani? Anginayo phela kodwa singazama. Angangena. Ayisho le. Ayisho le. Hosanna limango, hallelujah. Hosanna limango, hallelujah. Hosanna maombi, hallelujah. Hallelujah. Abandaki na ngai, azabimeli na yo, alobi na ngai, nzambe azali na yo. Abandaki na ngai, azabimeli na yo, alobi na ngai, nzambe azali na yo. Bazoba ushiya. Baze bangena. Hey, kungathi uzofika bakithi. Why? Hayi, ngizobuza uma kasibonga yona. Ngizobuza uma kasibonga. Ukuthi ngimuphe ba ikhaya. Hey. Cabanga nje uma usiya. Buka nje ubunjani ngaphandle. Buka nje. Usalimele. Sikhosana. Ya. Laqhamuka igama. Sikhosana. Hayi kodwa sokusemgidi noma Hey. Kwakune-blanket la. Makasibonga konke. Hayi. Asibheke lezi ey'ndala. Nkosi yami. Hayi, banonya ba. Azibheke. Azibheke. Fana. Ngiyacabanga ukuthi izoba right for Hey, isipho sami. Nkulunkulu, angiphe umfana. Kade! Angimfuni umfana. Ndodana. Ah, zoba ubaba. Isipho sami. Bandela. Sizofuna. Ah, kuzobe hayi uzofonela imali sibonga ngimtshele lezina. Hey! Hey Jehova. Sipho sami anamela. Khululeka yabona umuntu nonya. uNkulunkulu akasoze ambonisa izulu. Kazi la enje la ekhona sengifisa la ubona ekhona ukuthi nje uthula uthini mfana wami umuhle kangakaza kutshinge. Hayi. Hayi. Sikhuluma nomama. Hey. Crazy Production. Nkosikazi. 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 Uright kodwa? Uright? Baba ngiright. Hayi. Kubuhlungu nje. Iphupho nje lincane ngasho lutho. Kanjani? Abethi kubuya nazo ukuthi ufuna ukukhulisa kwakho ngiyeka. Olande. Olande ngayenza intento. Yazi. Khathele naye lapho. Sipho sami ndodana. Yeah. Uyabona mfana wami usamncane. Awumuhle mfana wami. Ethi mangubamba, hey khale ngisho umuntu bathi. Can you bring your son to me? Ngimtshela ukuthi hayi, no. Hayi, isiNgisi kodwa sisiya. Hayi, yakutshela mfana wami ukiwuze ngwi ngwi usukhulileke manje ndodana. Hayi, siyafika nesinye isigaba ukuthi uphinde ukhule phela, sihamba kanje ndodana. Uzofika nje yabona kulesimo ohlezi uhleka nomkhaba kababa wakho lo. Usho ukuthi hey baba, uyithanda kakhulu inyama. Hayi cha ndodana, uzofika. Ungakukhohlwa-ke lokho mfana wami ukuthi njengoba ngiwubaba wakho ngokuthanda futhi ngiyohlezi ukuthanda sipho sami. Noma kuthiwa sipho sami kukhona la engeke ngibe khona eduze kwakho sipho sami, kodwa ukwazi wena ukuthi ngobaba wakho. Uphinde futhi kwenzeke ukuthi kuyofika leso sikhathi sokuthi ungabi nami phela, uyabona ndodana, uhlala nabanye. Kodwa-ke ungakhohlwa mfana wami ukuthi uphume kulesi isami sami, ngunyoko, ubaba wakho, into yonke kuwena sipho sami, ngakukhulisa. Ungangikhohlwa ukuthi mina-ke ngubaba kuwena, and futhi ngiyohlezi ngubaba kuwena sipho sami. Noma uthi ukephi mfana wami, ngiyofika ukuphathele phela lento yakho le eyoswidi. Hayi, ngiyakwazi uyabathanda oswidi bayo, awusabathandi? Hawu hawu mfana wami, hawu, ufuna ngikuphathele ini mfana wami masengifike ngizokubona? Hawu, ipizza ikuyini lokho sipho sami? Kuyideponez? Hawu, deponet yiphi yona lento le? Ikhandwaphi ideponet? Ah, sipho sami, ya kuhlupha mfana wami, uyakhula kodwa engikuthandayo ukuthi ngihlezi ukuthanda mfana wami, yezwa, ngiyokukhumbula uma ungekho eduze kwami. Hayibo, usazi right? Hayibo, nkosikazi, right? Ukahle kodwa? Hayi, nkosikazi. Hayibo. Ngihlolayo. Lo muntu ekuseni uvuke nephupho elibi. Wangasho lutho. Imanje ukuthi futhi akasho lutho. Ngiyambuza ukuthi ukahle, uthule nje. Asike isidingo sokujaha kwesikhathi esikakushayi. Sulezo nyembezi, ungakhali noma beqeda, usungadeli, qhuba uphushe, obekezela noma kushuba, usungadeli, musuphika nabo ntanga, linda kuyazokuhle. Sulezo nyembezi, ungakhali noma beqeda, usungadeli, qhuba uphushe, uqina idolo, bekezela, bambelele. Sonke sinama-flaw, akekho right, especially kulo mhlaba esiphila kuwo, izinto azikho right. Ususabheke lokhu uqhamuka okunye ngala, impilo injalo ntanga, ncwela igade ngapha nangapha. Ngenzeka yini ukuthi uhlezi lapho uhlezi khona ngokuphoqa isimo sokuthi abazali bashona? Ey, ngapha uyasipana nangapha futhi uyafunda, kumele ulale udlile mafike. Sho mfethu, hamba kanjani? Manje njalo. Sho, yazi mfethu, ngihambe ngibheka ngala mfethu, yazi angazi noma ungakwazi yini ukungisiza. Ngihambe ngibheka la sisekuthiwa Alonde mfethu. Alonde? Alonde. Alana. Mncane nje, mncane ngomzimba, uthe ukuba mude. Hawu, njani lutho. Utheni wena, awuzange umfonele? Mfethu, hayi, mfethu. Hayi, awuzame umdonso ocingweni. Akulungile mfethu. Sengizame ngayo yonke indlela ukuthi ngikubheke, ngakutholi. Ngake ngazenza ngalalela umama. Ngokuba angimlalelanga nje, ngabe ngimlahlanga umntanami, ngabe angisenzanga lesi sono esingaka. Hey, mana wena. Ngimthatha njengomuntu ophedayo. Mana-ke wena sokuthanda abantu ababhedayo, sodakiwe manje. Nginenkinga la. Inkinga yani? Eish, ngifuna ingane. Ana wena. Angiyazi ukuthi ngayitholaphi. Anginawo nje umqondo wayo. Ingane. Yebo. Mngani wami, awuhambe soxoxa yezo, soxoxa yezo, ikuhamba soxoxa. Iyona-ke leyo engabe Mina-ke soxoxa. Uthi ingane enjani? Ingane, ngathatha ingane ngayibeka ngaseThekwini. Manje ngiyayifuna manje angazi ukuthi ubani oyitholayo. Eh. Ingane. Sengifune ngikhathele manje angazi ukuthi ngenzeni. Uthi ngengane kwa walahla ingane wena. Ya baba ngangaqondile ukuyilahla kuyibeka kwami eduze komfula ngangenzela ukuthi kube khona oyitholayo noma ife yabo. Ngangenza ukuthi kube khona oyitholayo. Ya manje sengifune ngafuna ngithole ngisho umkhondo wayo. Uyazi wena le ngane oyifunayo ukuthi isaphila noma isishonile. Nginethemba lokuthi iyaphila. Ngabe kwezwakala ukuba iyashona. Nethemba dade. Ngithanda umuntu enesibindi njengawe nethemba. Oh, okay. Mina. Ukhumbula kudala. Udlula laphaya. Uyobheka umngani wami. Ngazwa ngento encane ikhala lapha bakithi. Ey. Ikhala ngwi. Ngwi. Ay ngalandela. Imlo. Fihliyani ingane. Hey, ngathi ngingacishe ngaquleka kanti kuwe wonke lo wenze lento. Cha, waze wanesono mntakama. Yazi unesono. Iy'ngane seliyibika Yazi Anendaba. Yazi nje ukutshela ukuthi nje mina lokhu nje engikushoyo nje ukuthi nje wena thatha inamba yakhe ungifonele Ngifonele. Sokhuluma. Baba ngicela unginikeze umqondo ukuthi le ngane ikhona noma cha. Ngithi wena thatha inamba yami ungifonele uma usafuna ingane yakho. Awuphethe nefoni njalo awunafoni? Nami ngicela ukuboleka ifoni. Ah, iyeke indaba yefoni. Uthe uhlala phi? Ngifike mina. Ngihlala e-extension C. Extension C. Ngiyayikhumbula lo ndawo. Yikho lapha ngisafana omncane ngisa. Yebo, kulapha ngase ngakuleya park laphayana umuzi nje maqondana nepark ngase ela. Ngibona nje. Okay, dade, ngizofika mina nephasela lakho. Kodwa-ke umbula ukuthi phela akukho kamali. Ngiyabonga Nkosi. Le mali ungifake lokugibela njani nemali yobhiya. Ngizokunikeza imali. Khona nje kamadla ngigibela nje. Ngiyabonga. Hayi hamba dade, ungabe usakhala. Hayi kodwa nonya. Abanye kusasasayo bayazilengisa, abanye basigumbela amagodi besaphila, abanye bazamela isasa ngoba laziwa, kepha abanye bakhulekela ithemba lokuphila, abanye baphehla amanzi amnyama bala nemphefumulo ephilayo. Bayala bayakhetha bathi ngangcono bazonke. Hello Phumlani. Olondi. We Olondi, iphi ingane yami? Iphi ingane yami? Iphi ingane yami? Hayi awukahle wena, ngizile ngalokho mina. Bengifuna ukutshela nje ukuthi ingane ikhona iyaphila. Uma ukuthi unentshisekelo yokuyibona, ungeza lapho engihlala khona. Yazi ukuhlaza lo muntu lo. Vala ifoni ngisakhuluma yazi yangijwayela le ngane yazi akangazi. Akangazi yazi akazi na mina. Akazi na mina lo. So Hello. Mngani. Ngisacela ufike kusasa uzobona ingane. Ya, ufike kusasa ngo-12. Alright, sekushaya. Yini? Mntwana. Nkosikazi. Ya. Ngiyakhumbula le phupho ehlezi lingihlupha ngokutshela ngalo le ngane. Ya, ngiyalikhumbula. Ya. Kunengane la. Ngathola ingane ngisafunda isikole. Pho iphi ingane? Ubaba waye wayethe angiyikhiphe. Oh, wasuyikhipha. Cha baba angiyikhiphanga. Hayi, ngilandise phela nkosikazi, kwenzakalani? Ngayilinda nje ngayithola ekhaya uma wanqaba ukuthi ihlale khona wathi akayidingi. Angazi ukuthi ngizokwenzenjani. Ngayithatha ngayoyibeka eduze komfula la engibona khona ukuthi abantu bazokhona ukuyithola. Hawu, nkosikazi. Uthi wayithatha ingane, wayibeka eduze komfula. Ingane encane. Ucabanga izokhula kanjani leyo ngane ungekho wena? Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Yazi nkosikazi, angazi ngangiboneni la kuwena. Angazi ngempela ngoba uthula neqiniso emva kwesikhathi esingaka. Uzothula uzosho manje. Yini edala ukuthi usho manje? Ngangisaba baba. Usaba usabani? Ngangazi ukuthi uzoreacta kanjani. Yabona nje abafazi Nokuthi baba khona abantu abazofika la. abazofika oba lapho. Bazobe belethe ingane esikhona. Hey. Hayi nkosikazi, hayi namhlanje sizoke sibone impela. Hayi bangiphiki, hayi bangilahlile onxumala, hayi bangilahlile ondwanda, hayi bangilahlile madoda ozwile. Hey, hayi Baleke lo manje. Ah, ngiyazikile nami le. Yebo. Khuluma ungangibambezeli ngisendleleni ehambayo mina. Khuluma nami. Hawu. Oh, hayi phela yazi mangomiwe angizwa lutho yabo, nawe ungithole kabi vele ngomiwe. Okay, ngisendleleni, ungangibambezeli, ngisendleleni. UMadlamini ungilindile laphana, ngiyeza, ngilinde lapho wena. Oh, okay. Yazi njani ifake ka-Shoprite. Phela ungangigaleli, i-taxi ayigalelwa. Okay. Ngiphuthuma ngokushesha. Nami njengoba ngiphuma la endlini ngiyaphuthuma. Okay. Bye. Lo mfana, Sipho sami. Baba. Sonela mfana wami. Mfana wami. Ngifuna lana uphelezele ubaba wakho. Silaphana ko bani mall, lapha ko mall aShoprite. Ngizokuthengela ke labo lantuzana bakho ke bani bani Donald bani khulu lokho kodwa. Asambe mfana wami siphuthume ke mfana wami ungaze phela noMadlamini ungilindile phela mfana wami. Hey, angagileka. Hey ngena. Hawu uzochaza nkosikazi. Hayi ngisafuna ungichazele kahle. Usuka ekuqaleni ukuthi ulahla ingane, wazi kahle ukuthi ingane isayidinga. Uphinda wena uyayilahla futhi ingane. Hey. Sanibona. Ya nomzana. Ngiyaphila baba. Hayi kaphileka. Hayi baba. Akunqena. Oh. Kunodaba oluncane besiye saxoxa nalaba bantwana. Hhayi ungena nje ndoda sikhuluma la. Ukuthi wena ubaba walengane ekuthiwa wayilahla. Eyi, yimi impela ubaba walengane ekuthiwa yalahlwa impela. Khona kwangamele kwenzeke kanjalo ngoba kwasesemuzi kwabanjalo nendodana. Ngize la wena Zwide kaLanga ngizolungisa amaphutha ami sonke sabantu abanamaphutha. Kahle uyalazi iphutha. Uyazazi izinto esenzizeke kulo mndeni ngenxa lesenzo nina nobabili enasenza. Zwide, impela impela ngiyazi ukuthi awekho amazwi engingawasho nami. Uyazi thina kulo mndeni asinalo ngisho ikati la endlini. Asinalutho. Iy'ngane ziyasiphika ngapha nangapha. Nkosikazi, wathula. Akusiwena umshophi wayo yonke le nto le. Ngihlale nale nsizwa le. Cha baba wayethi angiyikhiphe ingane. Oh. Yikho ngifuna ukuzwa kubona ukuthi ngicela ukuthi singayithatha yini ingane. Abanye futhi ngena. Ngena nomzala. Senginibonile. Niyaphila. Siyaphila. Woza ngalapha. Woza ngapha. Hey, wambuka nje. Sengikhona. Ningibizeleni. Nkosikazi, ubani-ke lo? Lo baba lo wathola ingane. Yazi nkosikazi. Uthule emva kweminyaka emingaka nkosikazi. Uyangifihlela yonke lenye ifantombi. Sisa baba bengazi ukuthi. Yavana. La. Ya. Hayi ngiyakhuluma lapho niyahleba kodwa nginezwa nje. Ngithi mina ngibizeleni la. Yabona lo 15 rand engithenge ngawo lo bheki. Nale mali engigibele ngayo ngasuka le la ngibize khona ningiphazamisa ngoba nina niziphazamisi phela nina emhlabeni. Ningibizeleni. Yabona le mali engigibele ngayo ngizocela bakwethu ukuthi mangibuyele emuva ngoba kunayo imali yokugibela, ngibuyele nemali emuva yokugibela, ngibe nephisi ngithole omunye ubhiya njengoba usuphela lo. Ngibizelweni. Khuluma nkosikazi. Abethi wena wazi yonke into. Bengibizele ukuthi sengifuna ukugonyuluka kubaba ngimtshele ukuthi kunengane kanje. Bambe lapho. Wena uthi unengane? Yebo. Pho mina ngibizelweni ngoba unengane phela. Ngihleli nendodana yami laphana ekhaya ngephisa. Wena-ke baba ubani? Ngoba ikhona ngizwe ngathi biphuma kuyimpela. Wena ubani? Wakabani? Mina mina uPhumlani, ubaba womntwana. Hey. uPhumlani uyena ubaba womntwana. Kahle kahle laba into ebekuyiyona besibizele yona sesingafisa ukuthi simthathe umntwana. Senze Simthathe. Mina yikona lokho vele bengifisa ukuthi ngizokwenza la ukuthi ngizolanda Wena umntwana. umthathe simthathe. Umthathe ngoba. Engeke ngize ngihambe umhlaba wonke kangaka. Ngihambe Vele ingane yami wathola ngikhipha ngithi Ngangiphoqa isimo Nkosi yami. ishadile manje. Futhi ingane izohlala nami. Ma uthi niyavuma. Hayi cha, ninamanyala. Ngazi ninamanyala aphumela ngale ngale. Yazi namanyala wenu shem niyawazi kwenza. Ningayishiya kanjani ingane lapha emfuleni? Nina nibabili nishiya ingane nithi idleni iphileni njengoba senizoyibangisa ingaka nje. Ngazi ukuthi uzoyithola ingane. Ndodana, Izohlala ibe safe. uba igama lakho. Igama lami baba nguThamsanqa. Wakaba isibongo. Wakwaxhosa. Uhlangane nale ntokazi. Sahlangana. Ndodana, ubuwazi sonke lesi sikhathi ukuthi unengane akayishiye emfuleni. Eyi baba, ngizwa nje emva kwama-awa nje nisanda ningawo beningawufika kodwa-ke ngizwe namhlanje engitshela ukuthi kunengane ayilahlayo esafunda isikole. Njengoba nje senifika nje besiqeda kuvuka lolu daba. Namanje ngisathukile baba, angazi ukuthi ngithini. Angazi ngoba yabona ekhaya kade sizama indaba ingane asiyitholi ingane. Sekuyacaca ukuthi yonke lento isuka zicacile. Hayi cha mfana wami into engayisho kuwena ukuthi waba nebhadi lokuthola ingulube. Uyayazi ingulube? Ingulube iyazala ihambe iyoba ingulube la iba khona ibuye mhlazane inuka le poison ngala ibuya ize kulezi ezinye iy'ngulube inukise ezinye iy'ngulube ngisho nawe ngengane yami bakufaka ukuthi nawe ube ingulube ngaphezu kwabo ngoba la manyala abawenzile cha ngabe ngabakubopha kudala mina ube ngangibazi. Yo, ngiyabona kodwa ukungalaleli kwakho ukuthi sekusifakele kwakho alona. Kwakufanele ngilalele ukuthi ngikhiphe ingane. Ungalaleli kwami lokho ukuthi angikhipha. Yabona nje. Yini-ke wena uyifuna la ngokuthi ngilalelanga? Ngoba manje la akusasizi ukuthi silokhu sikhombana la Alone, sizolungisa la manje. Ngisibona isidingo sokuthi silokhu sixabana la. Khomba uthe ubaba wakabani isibongo. Hayi, unanesibindi sokungibuza ukuthi ubaba wakabani isibongo. NguDlamini. Oh, Dlamini. Hayi, siyezwa bandla Dlamini. Sixolise bandla ngobheya wakho lo. Bengithi nakhu okuncane la ukuthi uyitholele nje noma ubhuye endleleni la bese ubuyele emuva. Yini le? Uyadelela mfana wami. Cha uyadelela. Yindlela ongibonga ngayo le. Mfana wami uyibona wenzani lo mfana lo mombukisisa akangideleli cha ungihlisa isithunzi mfana wami. Hayi, yazi uyadelela baba. Emva kweminyaka emingaka lo mfana umkhulisela le ngane indodana yakhe la ayilahla yena. Ubona ukuthi azokunika u-20 rand. 20 rand. Baba, ngicela ukubuza ukuthi uyadelela. Ungakwazi yini ukuthi uyamukele le ngane sithathe? Hayi, wena nkosikazi kusangithusile impela kodwa akayikho into engizoyisho ngoba phela nawe uyabona ukuthi ingane kade sizama ingane asiyitholi. Ukuthi-ke iyona ngane-ke leso zoba ingane yethu. Sesingezwa kodwa kuyena ubaba ukuthi yena njengoba ingane ikhulisile-ke le minyaka ikhulisile, yena uplanini njengoba ifika namhlanje. Baba. Usho okukhulu. Mfana wami. Besicela ukuzwa lana ukuthi njengoba umama-ke ekubizile wathi fika namhlanje, sicela ukwazi ukuthi ingane le singakwazi yini ukuthi siyigcine thina bozile. Ngezwa kuyena ubaba. Cha, mfana wami, ngiyakuzwa uthini. Ngizondedela. Nginike indodana. Ngenze ngoba umfana kahle kahle abelazi iqiniso nekubo. Ngeke ngimkhulise ngamanga. Angimkhulisanga ngamanga lo mfana. Ngimkhulise ngoba uNkulunkulu wangipha yena as njengoba ngangishilo negama engamnika lona sipho sami. Shuthi nawe uzohlala kulolo lizwi lelo ukuthi usipho sami, ungalikhohlwa lelo gama bafo, lisho lukhulu kumina. Ngizokudedela mfana wami. Cha, yo yabo lo yadelela lo ungehlisa isithunzi. Akangiboni kahle kahle, akangazi indlela akangibonga ngayo le ukuthi ngimkhulisele indodana yakhe. Yadelela lo. Ndodana, shut up wena, ndodana. Ngizokudedela. Mfana wami. Naba abazali bakho, Umama wakho, ubaba wakho. Naye lo ngulube le, ubaba wakho, kodwa ingulube ngisho njalo ukuthi uzoyibiza. Hayi cha, mfana, hambe uma wakho unyoka. Ngizoyenza le. Mina nje engizoyifuna kuwena ukuthi ningiphe indlela. Ngibuyele ekhaya phela ukuthi ngoba nami benginezinto engiziyekile. Ngiyaphuthuma la. Ngoba ngifuna ukubona abantu abenza lamanyala. Cha, nami sengibabonile. Uyadelela. Konke-ke mfana wami sengikushilo. Ngiyakudedela mfana wami. Nangu mfana. Hayi siyabonga baba. Ngigezile ezenu. Ezami kumele niyigeze. Nizoyigeza kanjani na? Kunina-ke lokho-ke. Ngizoshiya nani-ke mina. Cha, angihambi. Angifuni ukuba muntu. Angihambi. Uyadelela wena mfana. Nkosi kubusise. Hayi, abantu abamnyama bakuthanda inkosi kubusi. Kade sabusiseka. Nayi ingane engaphiwa yona. Niyangiphoxa manje. Angisenalutho. Wena Siyabonga baba, siyabonga, siyabonga. So ndodana. Ehhe. Ehhe, mama. Eh, noma uwawenza amanyala. Ehhe. Ah, uyadelela wena. Uwaba isibongo? Amen. Sizayethi ngakazulu. Zulu. Hayi, uyadelela Zulu. Yar! Nxumalo. Insizwa yakithi. Yeah. Yabona njengoba ubona umhlaba sengiwuhambe kangaka, ngihambe ngicingana naye. Walona. Bezincane izinto ebengifisa ukuthi ngiyibonise laba. Bengingafisa ukuthi uzwelane nami la yabo. Unginikeze nje ithutshana elincane, isifiso sami la wena bafo. Bekuwukuthi ngikwazi ukuthi ngithathe nangu umfana la yabo, ngikwazi bafo ukuthi ngiyomazisa ekhaya emsamo, ngikwazi ukuthi yabo omageba nabo bakwazi ukuthi bamazi. Nkosikazi, awukho ofuna ukusho kule ndoda? Mina ngokubona kwami ubaba kufuneka ayithathe ingane ayifake esibongweni sakhe ngoba phela isizokhuliswa yena. Hayi mama, anginankinga mama nokuthi agcine ngithengile kodwa bekungangijabulisa nje phakathi yabo nami ukuthi ngikwazi ukumbika emsamo ekhaya bazi nje naye ukuthi umuntu okhona naye o-existayo yabo. Bekungakubi ukuthi angaziwa ngisho nje nabantu abangilamayo ekhaya egcekeni. Hhayi ngiyakuzwa mfowazulu. Uzoyithatha undodana lo umthathe uhambe uyomakhela usiko. Kodwa-ke nami-ke nake engifisa ukwazi ukuthi kuyophelela lapho ekumakheleni usiko abuyele la ekhaya koZwide wena phinde umbone wena. Hhayi nje lapho Nxumalo anginankinga impela-ke nje lapho. Ngingamenzela nje usiko kube ukuthi siyaqala siyagcinana ukubonana bafo. Hhayi yonke ezinye iy'ngxoxo sobe sesizenza ocingweni. Hhayi.